yalezi zinkondlo ezibhalwa zihaywe abangazihloniphi. Imisebenzi yeziphandla zendala ezajukula inqala yabaningi ababesafisa ukukhuluma. Imisebenzi yalezi zimpande ezasetshenziswa ukuhlanganisa abathile okunamhlanje sekuyakhoqa ukuba kuphinde zivuselelwe kabusha ukuze sizoziqebula zonke izinkophe kwabalaziyo iqiniso. Imisebenzi kushiswa impepho ngasesibayeni, ucelelwa wonke amadodakazi ngaleli khaya ukuthi uma esekhulile angalinge angenwe neliphunga elibi elokuthi athuke noma agibele oyise ngemisebenzi yokugqoka nengeyolimi. Kanti sezigashulile zonke izinyosi ezazikade ziboshiwe ngenxa yokuthi zazikade zenza imisebenzi emibi. Zazihluleka ukulapha olumnandi uju, zazakha olubabayo olunganambitheki nasonini. Kanti lokhu ikhala unina wezinhlanzi usekhale aze adungeka wonke amanzi aphenduka kusawoni. Uthi ze nginethezeke mina kumele ngenzeni ngoba ngikwenze konke efanele ukuthi ngikwenze. Ngenze nalokho ebengade ngingafanele ukuthi ngikwenze. Imizamo yami yonke lela ngehla ngenyuka ngigijima. Ngenza nemisebenzi, ngenzela nabantu ababengasebenzi. Sengazi ukuthi namhlanje kuyaqala ukuthi lento yokwenza umsebenzi kwesinye isikhathi kayisebenzi ngoba kuze namuhla mina ngisebenzi. Ngilokhu ngihleli ngaphansi kwaso lesihlahla esinalo mthunzi olokhu kubalekelana naleli langa uma ujikeleza. Ngihleli ngaphansi kwawo nginethemba lokuba leli langa kuyokwenzeka ngelinye ilanga lingifice selihamba nemvula eyonela kulezi zami izandla ukuze nazo zikwazi ukuthola owazo umsebenzi. Kepha kuyacaca ukuthi akusoze kwaba khona ukuthula kuleli izwe esikulo uma kuwukuthi nakulamantombazane amaningi awo aseqome aze aphindelela engakaze asheke. Baphinda futhi bavela ukuthi emazwini okuphila kukhona babengawaphathiswanga kepha sebewashumayele izinyosi, sebewashumayele kwaze kwasha imfula. Sekuyacaca ukuthi lo mhlaba uyoqala ukuqonda mzwane izinyoka zaphunga amazinyo. Inkondlo